Lezi thombe zengane eshayiwe zasabalala ezinkundleni zokuxhumana zifaka wayekhathazekile ngokuhlukunyezwa kwayo. Ngemuva kokuthi amaphoyisa ehlulekile ukubopha umfana oneminyaka u17 ongumfowabo uMgilwa. Kuthiwa ingemuva kokuthi umama ongayizali walabafana ethe uzoxazulula lenkinga. Kodwa ngemuva kokusabalala kwezithombe ziveza amanxeba okulimala ezinkundleni zokuxhumana, amaphoyisa abopha lona oneminyaka u17. Sithi asizolivula icala, silivule nje officially and formally. Silivule icala against abazali ubaba umntwana nangona emthathe kumama wakhe. Siyazi ukuthi umntwana lo ozelwe ngaphandle komshado emthathe kumama wakhe, ufanele ukumkhusela umntwana, amvikele umntwana. Umbaba umntwana siyezwa ukuthi ngumuntu osebenzayo, umshiye umntwana ku stepmother. Umsolo oneminyaka u17 wadedelwa esandleni sabazali. UKhoza ugxeke indlela amaphoyisa aphathe ngayo lolu daba. Kanti nawo amaphoyisa ayidlalile indima yawo, akwazi ukuba ambophe umsolo, kodwa abuye amdedela ngoba uyiminor, kwathiwa akaye ezandleni zabazali. Umama wengane kutholakala ukuthi ungowaseshowe. Umfana osolwa ngokushaya yena uzovela enkantolo yasePortshepstone ngoLwesine. Londe Khatebe, SABC News ePortshepstone.